Buzz SA to all social media platforms. Ngiyanamukela nonke kuLed Carpet. Sizonikeza ama-awards eBuzz SA. Igama lami uJumaima. Angeke ngichitheke isikhathi ngiloku ngithi ngibonga abaqashi bami ngoba sebengiqashile vele already sengiyi-host for iLed Carpet. Kodwa ke ngibonga ukuthi bangithembe ngalomsebenzi angeke bayisole. Ngizoqala ngibiza ucategory number 1 ama-newcomers eBuzz SA. Number 1 uNono, number 2 uPleshi, number 3 uFlorence. Lo fam Julia wentombazane ubaphathe kahle nama-awards. Kuzomele siqhamuke necebo ngokushesha ngoba the day found out ukuthi uma akusiyena uma wami uyokorobha ngami, nimbonile ukuthi vele usefuna ukuthatha konke ngokwami. Kuzomele sicabange iqhinga very fast. Kuzomele sibaxabanise noma wakho, uma wakho amzonde angafisi ukubona nala hambe ngakhona, amkhiphe kwiwili. Ngizolala ngiphenduka kule ndaba. Kuzomela aphume lo kwiwili yasekhaya. Pinky girl, ngizocela ukuthi siseshe yonke into esingayithola ngale ntombazane. Sibheke yonke into. Ngakubamba Jumaima Ndini. Ngakubamba amaqhinga akho. Soze thina sahlula ufam Julie ofana nawe. Qelindini ubanjiwe. Isigaxa sendaba kukhona engikutholayo. Ngicela sihlangane laphayana eSecret Corner Restaurant. Njengamanje ngiyasuka lendlini, siyashisa olezi zinoju. uJumaima uyuza uma wakho ucreate iwebsite fake. Yonke into ibuye engathi iqiniso ngesikole saphesheya, ama-hotels and everything. Wathi kuma wakho wasendela uma wakhe i-email, wathi uthole isikole and everything, wa-calculator, wabhala wonke ama-fees. Uma wakho wamtshela ukuthi imali kumele ayideposite ku-account yakhe ukuze aqualify ukufunda lesikole, because bazomchecka ukuthi uzoqualifya yini ukufunda lapho for ama-holidays. It was going to be a 1 month course. So uma wakho ke imali wayiqulela-ke ku-account yaJumaima, isigaxa semali. Kahle kahle uJumaima sim-underestimateile. Ngineqhinga elinye engisebenzela phezu kwalo esengilicabangile, elizomenza uJumaima alale ngesisu angaphinde avuke. Angeke uJumaima aphinde abe uhlupho empilweni yethu uma uzomzonda angafuni ukumbona nala hambe khona. Ngiyaxolisa ukuthi ubaba ngimbizele lana eThekwini kwelikaBanana eDurban ukuthi phela lapha babegoli, hayi indonga zakhona ziney'ndlebe inkosi impela. So le ndaba engizokutshela yona ibucayi baba, ayifuni nje ama-mistake, ayifuni nje o-mistake, ibucayi kakhulu webaba. Ayi Jumaima, lapho ushayile. Phela labantwana basekabi. Bebezosirekhoda yonke lento le. Baqede bambotshela uma wakho. Mase kuyabhuntsha kanjalo ngecebo lethu. Alright webaba, asiqaleke nge-agenda yosuku ukuze phela kukude eGoli, samele sibambe i-Uber noyi siphindele eGoli ukuze bangaze babamba ukuthi besiphumile eGoli webaba. Shukuthi imali ingenile laphaya, inhlinhli iklogile kwi-account yami, isizumbulu semali. Shukuthi baba-ke wena ngizokunikeza u-20% wakho, mina ngibamba u-80%, ngoba phela baba mina engenzile ngisho ujob omkhulu ngisho. So-ke baba, mina kuneplan engilicabangile. Uyasibona lesithumthumu lesi sesoka lami, intulu Thakhuni. Ngikhulume nayo ukuthi ngitholele indawo laphayana eSandton. So yahlanganisa o-connection yahlanganisa yayinqula yakhuluma nobaba wayo. So manje nginendawo laphaya. Kunebhizinisi engifuna ukulivula wena baba. uLozlin lapho umama emakhaya uzoza aze la
kanye makayipheli azongisiza ukulana le business ngoba yena-ke uyakwazi ukukhuluma nabantu. Mina ngizobe ngibhizi-ke ngilapha ngisebenza imayini ngale kuma ukuthatha imali ngizoyifaka ngalana-ke ebhizinisini lami. So-ke baba, kukuwena-ke ukuthi uyawuthatha lo 20% wakho or ufaka lapha ebhizinisini lakho usize uma phela ukulana inkampani ngoba wena iy'balo lezi unjiniyela uzazi kakhulu. Impilo iqhubeke iye phambili, ube indoda nawe ekhaya baba. Uyeke ukube uyisicabashalala edlala umama. Awuke bantwana bami, asibonge-ke senifikile. Bese ngibona nje ukuthi le dina le ngizoyidla ngedwa. Nawe Jumama ngithi ngiyakufuna ecingweni awutholakali, ucingo lungifake ezihlahleni nje. Hawu, ngiyaxolisa we aunty. Bengibhizi ngo-assignment. Uyabona benginomunye umfundi lapha esikoleni, hayi uyangisiza, hayi alright. Ngacima ifoni ngoba phela aunty angifuni nami umuntu uyakusiza ngalana wena ubhizi ngefoni. Awu ngiyaxolisa aunty, but okubalekile ukuthi manje ngilana-ke ngidla lokudla kwakho kumnandi ma-antiza wami. Oh, okay. Into enginibizele yona-ke lana. Bengithi Jumama kunganjani uze nje ubusondela laphayana enkampanini ngithi ukukutrainer ngikufundise ngokwenkampani ukuze nje kuthi mhlazane mhlawumbe mangabe unesifiso sokuthi ujoyine inkampani yami ube usuyazazi izinto eziningi, ususondela usuya understand. Hawu, ngabe u-anti uqinisile yini na Nkosi yami? Phela mina anti njengoba ngifunda i-interior design kubalekile vele ukuthi ngibe ngiqala manje ngifunda ngebhizinisi. Hawu anti ngaze ngajabula. Awuke Jumama mntanami, ngizolungisa yonke into-ke mase ngilungisa nomuntu ozokutrainer-ke. Hawu, wesis gym laws, wena wathula nje awudli ngisho nokudla. Kanti akukho mnandini kanti wesis gym laws ukudla kwakho? Hayi, khulileka Jumama. Yonke into right ukuthi kuningi nje okusemqondweni wami okwamanje. Isikhathi sokuthi ngiphahlaze ibhanoyi sesifikile. uJumama ucabanga ukuthi unamba bani ey'nambeni yena ukuthi angafika azongitshontshela uma wami. Bheka manje uma useyomtrainer ngomsebenzi okucace kahle ukuthi mina ngisasolutho lekhaya sengu-0 angisabala ngisho nasemeplenzini. Awuke uJumama uzongifunda ngiqonde. Manje ngimkhatha okokuqala kokugcina akusekho ukubuyela emuva. Yabona le email engiyibhala la, ngiyibhalela iclient lama elikhulu ekuyilona elinikeza uma izumbulu zemali. Ngizopretend ukuthi nguJumama ngibhale ne-English yakhe lebolile. Dear Mrs. Jones, I'm writing this letter to inform you about a person that is providing you with services. She is a liar. She's lying to the community. She speaks as a perfect woman. By the way, my name is Jumama from Mnambithi. I am a child that she left behind Mnambithi with my mother Lozelina. She's not my biological mother. She's her sister. She's the sister of the lady that you are giving her business. She lied and lied to the public. She gave birth to me when she was 14. And then she ran away with a rich man and left me behind in the villages. She never came back. No coming back. She never came back for me. She left me in the village. And now she never lays me. She never lays me, not even give me money. And when I'm old now I have to lie to get money from her. It's not a good thing that I'm scamming her because I need money. And she's my biological mother. And now I had to lie to her. So she is not a good person. She's a liar. She's a liar and she's lying to your people. She acts like a good person, giving women nice information, nice everything, giving them advice. But she's not using that advice herself. Now I'm closing this email. I want you
to fire her. If you don't, I am going to tell the public that you and her, you are lying. You are liars. Thank you very much. Sit down. From Jumama. Regards, Jumama. In fact, this is not a warm regard. It's a cold regard. A cold regard, Jumama. Umthetho wakho wena Jumama, ucabanga ukuthi ubani einambeni, ucabanga ukuthi ubani ukuthi wena ungangixabanisa neclient ilami elikhulu uthi alingixoshe. Uzongenzela ifavor ke, Ntombazane Ndini, sikhohlakala indini sasemakhaya. Uzongiqoqela yonke amanishinisha amarabishi wakho, uwapakishe. Ushaye ishophasina sakho uhambe lemzini wami. Uzongiphumela emzini wami. Ini wena Jumama, ucabanga ukuthi ubani? Why udlala ngoma kanjalo? Why usendela amabhosi ama-email amanye angalunganga? Why ufuna ukuphelisela uma ngamatoho wakhe? Umzulu uma uthe hamba, uthe phuma emzini wakhe njengamanje, ungaphinde ubuye. Hayi, Imani, kahleni Nkosi yami. Nikhuluma ngani? Nakhuluma ngo-email, amabhosi, nikhuluma ngani? Ngixoshelwani mina endlini? What happened to innocent up until proven guilty? What happened to proven guilty? Innocent up until proven guilty, Innocent one wena sigebenge suJumama. Uma uthe phuma endlini yakhe, phuma uphele. Ngoba wena uqhatha uma, ufuna ukuthi uma angabi nemali aphelele ama-jobs wakhe. Okay, alright. Sengizwile anti nonono. Ngizophuma ngiphele la eSandton, ngibuyele eMnambithi. But before ngiphume ngiphele, ngithatha amasakana wami uGleenberg engafika nawo, nokhonze ekhaya engafika nayo anti. Ngizocela into eyi-1 ukuthi anti ngike ngifonele lo muntu ispecialist sa-IT wasesikoleni. Isikole esikhulu saseSandton iUniversity. Ngithakeze la lo muntu waseSandton anti. Aze azoshaya ucomparator, ashaya icomparator anti. Abuke ukuthi le email iqhamuka kuphi, isendwe nini, bengikuphi mina. Kwakuhle Professor, usufikile. Nanti inkanankana ingihlanganyele lendlini. Mina ngahamba ngiyokwenza uassignment eDurban, eThekwini. Ngathatha imali yami lade ngenza ngawama awards, ngagibela ngaye eThekwini ngoba kuthiwa kunethutha, kuthiwa kunethutha eThekwini esizana ngeassignment. Ngoba mina ngifunda interior design, ngifuna ukuyipass interior design, ngifuna ukuba something elafini. Mina ngikhathele ukuthi abantu basemakhaya thina sisebenza emakhishini. Ngifuna ukuba something empilweni, ngifunda interior design ngaye eThekwini. Ngineproof ukuthi mina bengiseThekwini, sekuthiwa ngalolo langa lelo kusendwe i-email. Ngicela ubuke ukuthi lo email iqhamuke from eThekwini na oliqhamuke kuphi. Ngicela ubuke, ushaye icomparator lapho, ucheck Professor. Ehene phela, ngafaza Professor, ngafaza icomparator. Ayikhulumi icomparator Professor, ayikhulumi icomparator. Futhi okunye wena ma, lo iskema lesi. Uqamba manga ngalesikole lesisaphesheya athi uyofundela kusona during ama-holidays. Wakukhokhela imali eshisiwe, wakukhokhisa imali eshisiwe, imali eningi kwi-account yakhe. Kanti leso sikole leso ucreate ama-website, wacreate everything, yonke into bi-fake kulesa sikole. Wena ubhizi uyamkhokhela ngoba umfunela ikusasa elingcono, kanti uyakuskema lo. Khuluma wena Professor, khuluma lapho uthi thini icomputer. Ngifuna le skema sengane siphume siphele emzini wami. Le email le itshengisa ukuthi iyasendwa khona la eJoburg ngo-12:30 emini. Okay, alright ke anti. Mina ngicela ungicheckeleke lo 12:30 mina ukuthi ngase ngicheckile ini lapha eBhanoyini. Mina ngaleso sikhathi ngachecka ngo-10:30 eBhanoyini. Ngalesikhathi mina anti bengibhabhe emafini, benginuka umoya, ngihogela umoya wolwandle lapha eThekwini. Ngicela ubheke kahle lento le, buka la anti kule phone yami.
Futhi Professor ngizocela ungicheckele yona yena lo email loyo lekuthiwa uflood lo scam we-email ukuthi ucreatelwe kuphi. Ungibukele ukuthi i-IP address yakhona ne-IP address yaloyo comparator leyo ekuthiwa yasenda i-email baqhamuka kuphi, baqhamuka kuphi, ubani umnikazi. Le IP address ikhombisa ukuthi le email le iyasendelwa lendlini. Nalomuntu lo owa-creator le website yaphesheya yesikole saphesheya wayi-creator elendlini ngayo yona le computer futhi. And le computer kuthiwa ibelonga kuNono Jim Rose. Ini Nono mntanami, ungayenza kanjani into enjengaleyo kumina? Ungayenza kanjani? Uyenza kanjani into enjalo? Ukuthi uyangispayisa nama-client. Yini engazange ngakwenzela yona empilweni ukuthi uzuhambe uyongidicilela igama lami phansi? Yini lo shoda ngaye ngingakwenzelanga yona mntanami? Ngiyaxolisa ma. Ngiyaxolisa. Ukuthi mina ngasuke ngathola ukuthi uJumama ingane yakho. Mina ngisiyona ingane yakho. Ngahamba ngayobuka iwili yakho lapha eloyeni yakho ngaqhekeza ebusuku e-ofisini leloya. Ngathola ukuthi mina ngikefeni. Kukhona uJim Laws, kukhona uJumama, sengimbiza ngoJim Laws manje. Khona uJumama ewilini yakho. Manje bengizama ukunixabanisa ukuthi uJumama umxoshi. Mase ngiyasala mina ungibuyisele kwiwili yakho ngoba mina akekho omunye umuntu engimaziyo njengomama wami ngaphandle kwakho. Isigaxa sendaba. Yini lengizwayo? Mina ngazi ukuthi uma wami uLozelina. Mina umama wami uLozelina amanga leni washoyo. Anginikholwa, anginithembi. Apha until senze uDNA. Ngiyawufuna uDNA. Bantwana bami, kuyiphutha kwami, kuyiphutha lami konke lokwenzakalayo. Mina engahamba emakhaya ngashiya uJumama umntanami. Mengifika la eThekwini edolobheni laseMasentini ngathola indoda enemali. Le ndoda yangifaka entweni ngabe usaziwayo. Ngase ngiyasaba ukukhuluma iqiniso ukuthi ngashiya ingane ekhaya. SinoRoseline savumelana ukuthi uzothi ingane yakhe ngoba sisaba ihlazo emphakathini ukuthi mina ngisemncane. So le ndoda mangabe ngishadile-ke yaphinga le ndoda yathola omunye umakhwapheni. Yashona nomakhwapheni wayo emotweni. Umakhwapheni eqeda kuthola umntwana. Lo mntwana uwena-ke Nono. Ngakukhulisa njengowami umntwana ngoba zonke imali zikababa wakho beyisale kumina. So nje akekho umuntu owayazi ukuthi awusiyona ingane yami. Ngisho nendoda yami lengishade nayo ayazi lutho, ayazi ukuthi awusiyona ingane yami. So ngiyaxolisa abantwana bami, mina ngiqale yonke lento le. Ngizoyilungisa. Ngizoyilungisa iwili mntanami ngikubuyisele. Ngikubuyisele ewilini Nono nginifake noJumama nibo 50-50. Ngoba ingane yami akekho omunye umzalo omaziyo ngaphandle kwami. So bantwana bami ngiyaxolisa, ngizocela ukuthi sixolelane nje, sixolelane. Mina ngicela ukuthi ngiyiprocesse nje, ngiyiprocesse yonke lento. Cela ukuyimunyunga mina yonke lento. Hayi, this is too much. This is too much for me. Umndeni waxolelana wonke. Waxolelana kwaba nepeace, kwajatshulwa. Bakwazi ukuthi bafunde ukuthi basupportane. Phela nami wema angikho msulwa neze. So nje ngiyawavuma amacala ami ukuthi nami phela bengu-scam. Ngizona zonke lezi zinto lezi ezibhedayo. Kodwa ke namhlanje nawe sisunono Jim ngifuna ukuthi sisebenze njengefamily, sisupportane. Uyabona lamandla le energy obuyifaka okulwisa mina. Ngifuna uthathe leyo energy leyo sisi wami Nono, uyifake phela ukuthi ulwezami izimpi, ungisize njengosisi wakho.
Ngikhuluma nje usibali wakho phela uphlophozile umfana wakaNtuli. So mina naye soshada ngingakudala. Kona nje ngifuna ukuthi-ke sisi wami ungiphe uthando nami ngizokupha uthando, sinakekelane sibe umndeni siqine sibe imbumbe Nkosi yami. Buzz SA to all social media platforms. Iphela kanjalo-ke indaba yethu okwamanje. Iyolalibonene-ke on Saturday kwi-movie yethu ethi Zulu King meets Jemima. Siyanithanda kakhulu-ke nihambe niyosifollowisha lapha on our YouTube channel ukuze ningaphuthelwa ukubona i-movie yethu because izodlalwa on our YouTube channel. Siyanithanda kakhulu.